Hello everybody. Sikubingelele igama lami nguMenzi Ngunjabulo Ngingobo kaNgcobo ngesibongo. Namhlanje sila endaweni ke yakwaShushu la kuthiwa khona amanzi ayashisa ngaso ke sonke ke isikhathi sokukhombisa indawo zokuthi yini eyenza le ndawo yakwaShushu ibe attraction noma ibe yinhle futhi abantu abakwazi ukuvakasha bengakwazi ukuthi bavakashe ekuyona ke le ndawo le. Namhlanje lolu suku silibiza ngokuthi iKwaShushu Outdoors and Bushlife 2026. Yila khona bezokukhombisa ezokuvakasha ngendlela ke efanele. Amanzi ashisayo, abantu bakhona baphumile kumnandi mangasayo. Wena kwakho inhloso yethu enkulu ukuthi namhlanje sikunikeze ukuthi nje ezokuvakasha masuke sizungu esifundazwe sakazweni Natal sisuke sikhuluma ngani kuthiwa Shushu, but la ngikhona asikafiki la sizoba khona kwaShushu. This is where we are. La sikhona namhlanje kuthiwa ke kuKwaShushu, but insini nabathi lamanzi ashushu no. Ha. Ungaphuthelwa bakwethu mawukuthi akwazi ukufikela awufike la uzowezwa amazala ekhaya ashushu. This is pool number 1. Mawukhuphuka une pool number 2 laba phezulu bese kuba pool number 3 and number 4 bakhona baningi bahlukahlukene. Wena nje kwakho wenza sure ukuthi attraction akini hamba ufike kuyona.